how you survived. It's fine. Okay. Uthi akayifuni le. Uzobedlula nje athi halamuzi. Kodwa ke sobona simixa kanjani? Inkinga nangu khiye vele. Yeah. I-red lapho kuleyo nto le iyarekhoda ngithi. Khona into eveza u-red phezulu. Yabani? Ikumina. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyabonga kakhulu bafowethu. Yes, sibonga kakhulu bantwana benkosi. Today I'm joined by usisi wami lapha osivakashele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for tuning in. Sibingelele enhla nasezansi kuona wonke ama province la kufinyelela khona uhlelo lwethu. This is a Christian platform ke njengoba ngihlezi ngisho ngithi umzalwane sendaweni right kakhulu. But before we start, kodwa uthi ngiqale ngimamukele usisi. Madlamini. Siyabingelela bot. Right. Ngiright kakhulu. Mase ngifike ekhaya ngikubona nomakoti ukuthi niyaphila? Siyaphila. Kade. Sagcina ngalesi shaya itopic konje kwangeyani lesi sikhuluma konje. Eyokuthi why in all prophetess be. Sikhuluma ngezabo prophetess. Yes. Ngayibona ihamba kabe ya. Ngathi sawubona ukukhuluma. Yakhanda ukukhuluma. By the way, thank you so much for coming. Thank you so much, Sib. Thank you so much. Like this is a Christian platform. Before siqali uhlelo sicela enkosini senze sure ukuthi yonke into ihamba ngohlelo lakhona. Amen. Baba siyakubonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Duma nezibongo zonke zikufanele. As we are about to start this conversation, we pray, O God, uNkulunkulu wethu engcwele ukuba uvela amandla akho ndlela zonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Pray and we thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Sisi siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asiboleke wena ukuthi sizoba nawe lapha namhlanje. Kubonke mina. Siyabonga. Ngagcina ocingweni. Kunesikhuluma ihloko lapha ocingweni. And sike saba nawe futhi lapha kade sikhuluma indaba zokuthi mangithola ingane ngaphandle. Nkosi yami. La khona umama uDlamini wala waphetha ukuthi yena angeke ayikhulise lo ngane. Mhlambe nje ke sithi halamuzi kulesi sihloko nje kancane. While siya lapha engifuna siye khona. Iphumile emshadweni. Kuyaweka enkosini. Yes, kunjalo. Ngawa. Mangiwa ngiwele usise uthile simethisane gcina kube ngonomntwana. As time goes by ngicina ngiyibuyisele enkosini. Kodwa ukuthi umntwana ube khona akusashintshi lokho singiyibuyisele. Nangu manje phela umntwana njengomama onye njengonkosikazi wenza njani esimene sikanje. Ngiyazi khona ukuthi emaphutheni omuntu wesilisa wonke umuntu responsible for amaphutha akhe. Kodwa ke ingane emeli ekhaya kupho. Wenza njani esimene sikanje? Buti uwe sushadile vele? Yeah. Wawa vele unonkosikazi. Nonkosikazi. No ingane kumele uthi kubo kodwa ingane ekhulisa uma wayo. Kanjani abantu phela sihlala naye lapha umama wayo. Noma ngabe akahlali la kodwa ikhulisa uma wayo. Ukuze uma wayo simnikeze isikhathi sokuthi akwazi ukuphola emqondweni. Lengane ingabi iremind ukuthi ena umkhwenyana wami waphonywa kumkhwenyana wami wawa. Ngoba umshado phela lo ayivelanga kahle ingane. So njobe ingavelanga kahle nje kumele ukuthi understand ukuthi it's not about ingane kuphela, it's not about you futhi, but it's about marriage. Okay. It's about marriage yona yonke. So ayihlale ekhaya kubo ingane ikhuliswe umama wayo kodwa ibivakasha la anikeze ithuba lokuthi akwazi ukuthi abodle. Interesting. We'll touch on that topic ngelinye ilanga.
ngeke kwazi kuyi-operator lento unefoni eceleni cela uyivale ifoni udile naleya nto lana iyolo phela please. Yes, we'll deal with this topic bafowethu as isikhathi siqhubeka nangelinye lapha. But namhlanje ngifisa ukuthi ke sikhulume ngendaba yokuthi ngiyazi ukuthi mhlawumbe kunezinye izinto ezithiwa zifana noma divorce stuff that esingeke sikubalekela uma sekwenzekile ukuthi usurvive kanjani. Namhlanje sinosisi lana ngikhumbula kuqala ukuthi ngasho ngathi lo muntu unenhlahla uphiwe lento yokushada. Akashadanga kanye, akashadanga kabili. Uthi akashadanga. Shade kabili, officially kabili. Okabili. Okay, uphiwe lento yokushada ne? Negazi lento. Mhlambe angichaze lokho. It's not about ukuphiwa webhodi. Okay, ngingasho ngithi ukuphiwa. Mina ngizalwa uMagomede, ubaba wami wakaDlamini. Okay. So ngeke ngisho isibhadi noma izinhlahla kodwa ngazi ngingane isithembu. Kunento esi-overlookwayo ezabantu abasindisiwe into ekuthiwa ukhondolo. Mina ngizalwa endlini encane kunosisi lapha odumile enimazi yethu Mama Mashaba ngilama yena Mama Mashaba yena yedwa sePotchefstroom uzalwa uManjoko mina ngizalwa uMagomede. So abazali bangaba neqiniso kimi ukuthi kanti kunokhondolo lwesithembu ekhaya esayidini ekhabo ma isayidini lekhabo baba. Ngidiscover lento sengiku marriage 1 ngiphumile ukuthi nginalento ukuthi umuntu ngishade naye mase siphakathi usefuna into yesithembu nakhona ngizoyidiscover ngoba izinto sezonakele. Kodwa ngicabanga ukuthi topic yangalolu usuku lolu yes. Kodwa kona anginayo inhlanhla bhodi yokuthi umuntu mangabe ngibuka abuke nje umuntu ongaba intombi. Isandla sami saka left nje sihlezi sine ring. Angazi nami kanjani kodwa kuyinto soyixoxa ukuthi kuyenzeka nomzalwane osindisiwe alandelwe ukhondolo uma ngabe kukuthi akudilwanga nalo kodwa nje mina ngumntwana wesithembu ngizalwa ina esithenjini. Kuzinakule episode sayithinda ngaleya la ngiyakhumbula ukuthi sathi shooter wathi wena hey mina nguMadlamini mina ngawa namhlanje ngivuke mina kusasa yena umoya wokushima anginawo ukuthi njengoba ngisho ngithi izinto mangabe isuke endleleni zingalungisiwe zihamba zimlimaza umuntu ngenxa ukuthi phela siyakhola sisindisiwe singabatholike nasensindisweni abazosilungisela izinto ezinjalo ngoba into ekuthiwa ukhondolo lukhona ngilibone ngami mhlawumbe nabasemakhaya bazofakaza kube nokhondolo nje kwifamily ukuthi nje kune rape kube nekhondolo nje ekhaya ukuthi kunotshwala kube nokhondolo nje ukuthi ekhaya kuyazi intombazana mangabe iganile ekhaya izobuya kube nokhondolo nje la ekhaya lokufa ngesikhali izinto enjalo uthi mangabe sesisindisiwe lezi zinto lezi siqhakambisa ukuthi hayi sesisindisiwe uJesu ulungise konke kodwa uma usuhamba endleleni ubona ukuthi akho into engalungile la ngiphiwe impela wona umendo kodwa kunalesimo sokuthi mase ngiganile engathi umkhwenyana angangilamanisa bese ke kuba ukuthi i-character yomuntu ethi I rather divorce than ukuphuma emzini bese kuba nalokuthi uzoloku uphuma kozikube nini. Kunento sisingeke sakwazi ukuyibalekela lento ekuthiwa i-divorce. Yebo. Engikholwa ukuthi induku nje elokhu igadle njalo. Igadle lesi. Eyindaweni ezihlukahlukene. Yebo. But ngifisa ukuthi ke siqale endaweni ethile before singene kuyona. Yebo. Uma sizoshada. Ngiyakholwa ukuthi ezinye zezinto zazi zisuke zizosihlukanisa. Ezinye zazo mhlambe suke sike sayibona. Yebo. Kodwa sayizipha. Yebo. Ngifisa ukuthi ke sibuke ukuthi kuyenzeka nabantu ukuthi bashada kuvele sekune crack. Yebo. Ezohamba igcina igqamile after isikhathi esithile. And uma isheshe yabonakala ikhona indlela ukuthi bangakwazi ukusheshe bedile nayo ngoba ngifisa ukuthi sidile nalento ye survival of a divorce kodwa siyilanda kuma roots. Kubhlungu ngoba ngikhuluma endlini yokukholwa. Mhlawumbe angisho ukuthi endlini yokukholwa kodwa endlini yensindiso because kunomehluko. So i-platform ebazalwane la abasindisiwe kuba nzima ngoba thina esikhathini esiningi sinokuthi uJesu uzolungisa. uNkulunkulu uzolungisa. Kanti ila ekonakala khona. Ake ngilinganise nje bhuti. Uyabona izinto ezenzeka ngaphandle komshado ningakashadi mase zingaphakathi emshadweni ziya multiply. Uma ngabe ngaphandle emshadweni sisa engaged ungishaya ngempama possibility eyokuthi ngaphakathi iqupha.
Uma ngabe unkosikazi wakho eshiya isitsha esingcolile kusinki, uma ngabe sengaphakathi uzobe eseshiya iphenti phansi. Ihamba kanjalo. Akubi khona ubungcono because emshadweni kunomoya we-relaxation. Ngisho ngabe umfice sonke kanjalo, mase ngaphakathi uba nalokho ukuthi okay, sengikhululekile vele udlamini sekuwokwami. Bese kuba ukuthi-ke ngenxa-ke ye-religion vele asinawo thina ama-classes nje omshado, asifani nezinye iy'nhlelo zenkolo. So lo mbuzo owubuzayo iwona oshaye amahlelo amaningi, oshaye abantu abaningi ensindisweni, njengoba nje manje sexabha ephalishini elibilayo. Ngoba usuku nosuku iyagadla sibalikhulu. Usuku nosuku si-receive abantu bethi isikebhe sesiketukile. Ake singene kulena-ke mntatewethu. Sengidivosile manje. Sezibe khona iy'nkinga manje emshadweni la khona sisakwazi manje sifinyelela esigabeni lokuthi ayi okungcono ake ngithathe indlela yami. Nawe uthatha indlela yakho. Futhi ngikhuluma nomuntu o-right, oyi-experience-ile lento. Oyi-experience-ile lento. Ngiphila kanjani-ke manje after divorce? But nawe sike sakubona laphana after divorce bona ukuthi hayi uyabhibha strong. Noma singazi sithi phela mhlawumbe ukubhibha noma yini, kodwa sike sakubona la lapho ko-Facebook indlela ukuthi mhlawumbe uboyenza ngayo ubona ukuthi kokunye asazi noma mhlawumbe ukhuluma amanxebo and stuff. Kodwa in total reality, how do I survive after divorce? Webhodi ususuke manje wayenza ya personal and-ke ngiyamthanda uNkulunkulu because mina angikuthanda ukukhuluma into engingayazi. Ngithanda ukukhuluma into engiyaziyo ngami. Bhuti nje angikusho lokhu. Ibhlungu le nto. Ayikho bhuti into ebhlungu njenge-divorce. Uma ubuza nje umuntu odivorcile whether ubusu-ready ukudivorca noma isimo siyakuphoqa ukuthi udivorce noma isimo sikukhipha sona kwi-divorce noma ngabe ngaluphi uhlobo. Ayikho into ebhlungu njengale nto leyana. Le nto indlela ebhlungu ngayo uyayuthi after 6 months usungcono uqale phansi. Uthi namhlanje ulale u-right, kusasa uvuka umoya upetuke ngenye indlela. Uthi no sengihambile i-therapy ngi-right, uphinde futhi ushone phansi. It is a process. Abanye it takes them 3 years, abanye it takes them 5 years, it takes them 10 years. Kodwa mina personally nje i-divorce yami ngeke ngize ngitshele ngithi yikuphi okangisiza bhuti. Indlela engangi-all over ngayo. Ngangihamba i-therapy, ngangibhodla ku-TikTok naku-Facebook, ngikhuluma, nganginomndeni wawusupporti. Uyabona le nto leyana, there is no format ukuthi ipain ngendlela ekwenza ukuthi uthi uma ngabe usuphola uthi wema yimina i-divorce injalo-ke. Uyayithi uma ngabe usudlulile usu-right uthi Jesu yimi lo because ipain yakhona it is uncontrollable. It's something ongeke uzukwazi ukuthi we drive uthi hayi ngihamba nayo ngiyibambile yabona njengencwadi zesikole njengemoto njenganani ibuhlungu le nto leya noma ngabe upartner wakho useless kangakanani noma ngabe useful kangakanani noma ngabe ube present noma ube absent kodwa nje ukuhlukana komndeni akumnandi. There is why kubalekile ukuthi engathi la endlini yokukholwa asenzi kahle after divorce. Okay. Engicabanga ukuthi yona lento ongibizele yona la. Asenzi kahle ngoba after divorce umnyango oqala udokotela bafuthi ngeke sesikhohlisana. Ngendlela le nto edala i-distraction ngayo engqondweni yomuntu. Kuba nokuhlukana kwembono lapha kuhlukana umndeni phakathi, kuhlukana ibandla phakathi, kuhlukana ama-in-laws phakathi, abakamakoti basupport umkhwenyana bakamkhwenyana basupport umakoti, kwaye niba amaqembu ni umndeni, uyabona? And to a person who's going through divorce nalabantu laba, kwaye nani there is a change of life. Yabona? So yabona ukuthi there are a lot of things to deal with. Yona nje i-survival yakhona angeke ngize ngiqambe amanga ngize ngithi kuba ukwenza kusuke kuwumusa kaNkulunkulu, especially esimeni mhlawumbe ke esasifana nesami lapho khona yonke into yawubusaphasapha. Yabona nje wonke umuntu nje kubusaphasapha. Inzima, ibuhlungu kodwa into eyangisiza it was i-therapy. Number 2 is to be vocal. Kwangisiza ke lokho ke nje ke ukuthi ngibe nedatha into ahanta ngibhodle ngikhulume ngenkathi ngibhodla nami kubafazi no abanye nabo babhodle ngathola ukuthi awukanta ngedwa kulolu vuvatha
olungiphethe, yabona. And ngalesa sikhathi ngathi kwakuumoya we-distraction nje kulesa sikhathi lesiya. So akukho lula, but i-therapy is very important. 2, ukujima. 3, into oyidlayo. 4, nabantu oyisarande nabo. Okay. No, bengifuna ukucheck ukuthi isuke ingekhona into yokuthi ngiyadivorce khona impela. But yazi ngiyamkhumbula. I think iyadependa i-divorce ukuthi bhuti yenzeke kanjani. Do you know ukuthi khona abantu abadivorsa vele sibelele emakamereni ahlukene? Because i-divorce ayiqali ngephepha. Akusivele kuthiwa nawo amasamanisi baba kaSibanibani, nawo amasamanisi maSibanibani. I-divorce iqala endlini, communication, uzwe ukuthi asisatholani kahle kodwa nomkhwenyana wami. Ngenkathi isuka kwi-communication izwe ku-financial, ubone ukuthi engeke. Hey, akuhlangani financially. Isuke financially izwe ku-emotional. Uzwe ukuthi hayibo why ngasakwazi ukumsensa mekade egula noma ngasakwazi ukumsensa ukuthi usenkingeni. Yabona ngikhuluma ama stages e-divorce. Ithi qamba ifika ku-sexual vele sekubhede kakhulu. Because usexually usuyisigxiviso sokugcina ukuthi vele sekunoqhekeko, yabona. Uthi ngeusuku wena odinga ngalo uthola ukuthi yena akadingi, uthi ngenkathi ushona phezulu ashone phansi, uthi ngenkathi kuba ukuthi nixabane ngisho kugcine kungafikwanga eMaritzburg. Imizimba nje igcina ingafikanga eMaritzburg ngoba vele ngeke nize nifike because sekunale divorce le ekhona kodwa akekho ofuna onesibindi sokutshela omunye ukuthi it's no longer working, but aqale enkantolo kuqala nje sisahlezi sise umndeni. So kusekwenzekile ke manje ngaleyo ndlela lokho divorce. I think abanye ukuthi mhlawumbe bayiconsola ngokuthi mhlawumbe aqoma omunye umuntu. Kunjalo. Omunye ayiconsola, omunye ugcina welela kuphuzo njalo. Do you think ikhona indlela enye right ukuba ukuthi le indlela esafe yokudila naso lesi silonda? I-problem isekutheni wedlamini abantu abafani. And ukhumbula ukuthi on top of divorce kunama childhood traumas. You are getting divorced, ukhuliswe ubaba abuser. You are getting divorced, you were molested at the young age. You are getting divorced, we recover of ama drugs. You are getting ipain yakho njengoba udivorce nje ifikani. Ifika umuntu onjani. Njengoba nje umshado wakho ucracker ukhole usindisiwe, i-character yakho before insindiswe ibinjani. Uma kade uvele uphuza kune possibility ukuthi uzobuyela etshwaleni. Uma ngabe kade uxegelwa seyimile ukhalo kune possibility ukuthi vele uzobackslide ubuyele emantombazaneni or ubuyele emadodeni. Uma ngabe kade uvele uwumuntu oyiphethe kahle mhlawumbe usiyogcina ngabo masturbation. Uyabona? Uma ngabe uwumuntu kade evele labantu laba ba wild mhlawumbe usuye yakoma pawn shop uthenga ama dildo, yabona? Ngoba abantu abafani, abanye abantu i-divorce iba shut down ama feelings totally. Kube ngathi uyisidumbu. Ngisho ngabona indoda akanalutho, ngisho ngabona umuntu esifazane avela anyanye, avele hate omunye, athi omunye mama umuntu esifazane nje ngiyanyanya. Omunye abe ne-hate yokuthi adestroye ngesonto nje bana 7 days nje yena la namantombazana awu-14 okusho ukuthi unama-shift awu-2 per day. Yayibona? Omunye uthola ukuthi indlela azohetheka ngayo avele nje straight angene kwi-lesbianism because usesaba kwasani into ethi indoda. Omunye adakwa into ongakazi uzuyibona uthi noma ubona ubuso ungathi itanyasi mawunenaliti ubibhobosa kungavela ukuthi isavana ebusweni. Omunye abe bitter, abe angry, into abe toxic yena qobo lwakhe. Ngikhuluma nje ngelonda ze-divorce. Yini na enza ukuthi lezi ilonda ziyi-manifest endlini kaNkulunkulu? It's because thina we only dwell to the spiritual part as abantwana bakaNkulunkulu and we spend most of the time endlini kaNkulunkulu. Kodwa asinayo into oyokunakekela umndeni. Ake ngilinganise njengebandla laseNazaretha. La khona okukhona u-14, okukhona usuku lweyinsizwa zigide usuku lobaba.
Another example, njengamaSulumane. Mina ngihlala eCape Town. AmaSulumane kunesikhathi lapho khona okuqoqa iy'ngane ey'ncane kanjalo. Ngingabala kube kuningi. Ensindisweni nje kusha nje keyboard. Why? Mhlawumbe manje because isikhathi sesishintshile sebeyaqala ngoba naku sesiqale ko-TikTok isibanga umsindo siyiveza lezi zinto. Kodwa nje ngalezi ayikhathi nje akunakekile. Hence-ke imindeni iyaqhubeka iyacrack. As ibandla okanye as abazalwane, do you think le subject ye-divorce ngabe siyayenza yini na i-justice kuyona ukuprepare abantu for umshado, and then after umshado kuba prepare ukuthi they still live even after this? Angiboni ukuthi justice iyenzeka sibakhuluma ngabe nisashadisa abantu amabhomu emishado u6 months nisatha abantu abayimishini kuthiwe ena lamabhomu emishado cause into esilimaza njengamanje is that la mshado yo mission approach nobani yayi-relevant ngo-1960 bani no-1970 bani. Yabona nobaba babesaphila kwakuseney'ngceku zangempela nje mangalibeka kwakuseney'ngceki ezazimthanda uNkulunkulu, abantu abahamba nje ubungcwele phambi kaNkulunkulu. Yabona nomama nje ababephila, if nje ulanda i-generation yomama ababephila nje mhlawumbe namely omama Mahlaba kanje, kwakusenomama iyayibafanele i-mission approach omama Mahlaba, omama othi noma ebhekele uyamothi umama nje uvuthiwe, umama ophilayo noba uphila. Hayi manje sekunamabhomu kakhulu, asikwazi ukuthi si-applye into eyayenzeka ngalezi ayikhathi, singafuni ukumuva nesikhathi. Njengamanje nje iy'ngane must be allowed to date without sex because i-problem enahlamini, that is why imishado last 2 years or 6 years. How can you say umuntu akahlangane nomuntu kulesi sikhathi samanje, lesi sikhathi esinobugebengu kangaka, lesi sikhathi esinobuqola kangaka, lesi sikhathi esine-hypocrisy kangaka, uthi umuntu akahlangane nomuntu ngoJanuary ngoJune usiyamshada? What are you expecting there? So we're not doing any justice. Instead, we are multiplying imishado yama-divorce. Hence njengoba kunjeni. Shilo ngamanye amagama asideli kahle nalento yama-divorce as ibandla likaNkulunkulu. Okunaloko you are too judgmental as ibandla. Kunomfundisi nje njoba ngihlezi la ongasamenywa nje ngoba nakuyazi ukuthi ina udivorceile, but the church has never done any justice ukuthi mhlambe emiyise kwi-psychologist bani. Even these people uzobona ukuthi you're not doing justice. Nithi niyibandla nazi ukuthi umfundisi ubani udivorceile, kodwa niphinde nikikize futhi after 3 months ashada omunye umuntu futhi. I am not pinpointing this thing to you, but do you think wena emshadweni wakho lo walimalayo ayikaze ibe khona indlela yokudila okanye even the church ukuthi ikwazi attend to your problems yomshado wakho ukwazi ukuthi ulungiseke? Mina Dlamini kwaba ama-noodles kakhulu, kwashesha kakhulu. Okwami nje kwaba nje uqhumpatsha kwamangaza wonke umuntu. So kwakungekhona nokuthi kuthiwa kuyadilwa ngoba kwashesha wonke umuntu usathukile, including my mother. Yabona usaloloke enaloku ukuthi hayi mhlawumbe ngelila kuyoxoxa ukuthi kwenzakalani. Yonke into nje was fast, uya understand. Nakuba uyabona emshadweni wesibalikhulu kumele ukuthi uma ngabe umanzwakele ebala athi umkhwenyana wami uyangondla, umkhwenyana wami une-security, umkhwenyana wami ngihappy embedeni, kodwa umkhwenyana wami akana-emotional support. Yabona? Umkhwenyana wami une-emotional support, umkhwenyana wami ugude embedeni, umkhwenyana wami uyangondla, kodwa umkhwenyana wami akabathanda abantu. Emshadweni akumele ukuthi konke kube absent. Unkosikazi awumondli, isembedeni kuyabheda, abusive nobani. So zikhona izinto ezingalungiseka, zikhona izinto obonayo ukuthi as much as kubuhlungu kuhlukana komndeni, kodwa there's nothing to mend. Ayikho into engathiwa iyakhandwa, because emshadweni kumele ukuthi ukwazi ukubala ukuthi umkami uyangiphekela, umkami uyangihlonipha, kodwa awu ulinuku. Yabona? Ayi ukhuthele, ayi ngibe embedeni, kodwa awu hayi abantu bakithi akabathandi. Yabona? Kungasale sekubheda konke ulinuku, ukuhlaza akakwazi ukupheka nasembedeni. Yathi there's nothing to mend lapho.
kube into ekanjalo nethuba ke azange zeliveleke ukuthi vele ngoba kwavele nje kodwa nje kuyinto ekanjalo nawe ushada ngemission approach ngani kwakungeyona ngeke ngize ngisho ngithi ncam mission approach ya understand kodwa ngikasho ngithi kwaba yona because kwaba uJanuary kuphelanga nanonyaka I didn't even get time to know him kodwa enye into engithanda ukuyisho sibalikhulu eyokuthi uNkulunkulu did justice. Uyabona bazalwana asikwazi ukuhlala la kosofa ababiza kangaka siqamba amanga phambi kaNkulunkulu. Abantu abaningi abadivosile abayithathi accountability ukuthi umuntu asho ukuthi hey kodwa uyabona nami la kunje yimi nami ngaba nomthelela la noma nami uNkulunkulu la waveza ngathi nayi uNkulunkulu siyabona ngenxa yokuthi thina ke especially ezamaZulu we are so groomed ngendlela yokuthi umshado uyipart of umuntu wesifazane yabona abantu abaningi abadivorce they will tell you uNkulunkulu uyakuvezela ama red flags ngendlela uNkulunkulu aneqiniso ngayo zikhona izinto othi ungena emshadweni ubone ukuthi kodwa la khona okungahlangani kahle but singene ngenxa yokuthi siyakholwa sindisiwe uNkulunkulu uzolungisa kanti asazi ukuthi sesifaka emlilweni. Sike sabalula indaba yakho yomshado oqala of which yolo sayisabona very loud on Facebook. Ukwayithina le ndaba yomshado wakho oqala nakho ngiphambanisi sisho lower recently and then bese umshado before lo. How did you survive lo ya ngoba lo sibonile to survive kanjani? I-survival yami I was still young. Mina sebekhulu ngihlala emzini abantu at a young age because uma wami wangishiya ngisemncane wahamba usebenza eEngland. Wahlala eBirmingham for like more than a decade. So bayihlala uma eBirmingham more than a decade ngakhula ngiyintombazane ngingenaso istructure sika mama phambi kwami. Ngafunda ukuthanda ngomfana. Kwasho ukuthi umkhwenyana wami oqala wangirespecta ukuthi ngangiyintombi. You understand? Ngikhula phambi kwakhe ngiyakholwa, yabona. Sasebancane one. Number 2, akahlala ngesikhathi eside emhlabeni. Washeshe washona. So i-damage noma yayikhona kodwa umndeni was there ukungisekela, yabona. I was still young. Isilonda sengane encane makuthiwa ingane iphukile siyashesha ukuphola because amathamba ayashesha ukuhluma. I was still very young, 2021. Njengoba ngina 41 nje manje nje I think should ngina 3 years ngashadile yonke nje leminyaka ngihleze emzini yabantu. So I was very young ngaleso sikhathi, driven, career, you understand, and i-acceptance yayilula because ngangiqala kulula nje abangani. I was still very young. No mama ongizalayo ufundile wenza ne-psychology, she's a midwife, so kwalula ukuthi phinda uqale phansi futhi impilo, yabona. So ngamanye amagama ukusurvive kwakho after divorce yalo yamshado oqala akuzange kube nomsindo like it happened after no akuzange kwafana nomnikazi wayo wayengena umsindo naye akuzange. Umsindo nje waba khona ukuthi nje abafana bamba u2 wasiyayishonela akuzange. Angifuna uqamba amanga akuzange. Waqedwe yena umshado oqala? Umshado wami oqala washiganwa uMantsawulwayo Sithembu. Isibongo lesi. Isibongo. Oh okay. Waba waxoshwa Isithembu wena. Isithembu. Hawu uphuma kanjani noma unkosikazi oqala mawuzoba umamkhulu? Isithembu nathi abantu siyathakathisa. Noma ungeke uzophathe umuthi ngesandla ngithi ukhumbule ukuthi ngiphuma kusona, ngizalwa kusona. Nokuthi ngakubona kuyihlazo ukuthi uma wami wabalekile Isithembu bese mina ngishada Isithenjini. Noma ngabe khondolo or not, kodwa nje ngabe ukuthi uma wami ufundile wayibalekela lento. Ngoba uma wami wabaleka Isithenjini kaDlamini wabaleka nami. So ngabe ukuthi uma wami u-independent wazakhela umuzi, wasebenza, wazakhela empire, wondla abantwana bakhe, wazobuya phesheya kwezilwandle ebalekela Isithembu. Mina sengizo downgrade ifamily ngeSithenjini, ngishadele Isithembini ngiyobanga uthando, ngibange isex, ngibange emotional support, ngibange indoda. Ngakubuka nje ngalelo liso lelo.
Engathi futhi uma ngabe sengibuya kwayilapho-ke hlala phansi khona noma iqiniso ukuthi angitshela ukuthi cha kaDlamini walotshelwa kwenziwa ena yonke into ngiyingane evele kanje ngadiscover-ke odadewethu umama Mashaba lo engimshoyo uSinothile nabanye kodadewethu. Unazi izathu zomuntu oshadile ongathi mawuzibalula ukuthi cha la kufanele ukuthi ungadivorce. Hayi mhlambe futhi after this one then sizongena kwezinye izathu ezithi cha lana bengafanele udivorce. Mhlambe ke siqalele izathu zokuthi cha umuntu ukufanele umuntu osifazane ukuthi ungadivorce because of this and this and this and this. Ake ngiqale kwalo besilisa. Okay. Uyabona nje mawufetshela umfazi ayikho recovery lapho. Ngoba lo mshado loyo i-trust isi broken. Umuntu esifazane uma ngabe elala ngaphandle ucreate into ethi attachment. Kodwa umuntu wesilisa mayilala ngaphandle kwenzeka lento ukuthi relief. Yawuzwa umehluko? Attachment relief. You are relieving yourself from what is burning you. Owesifazane ama-emotions akhe yonke into attached laphaya. Meaning uzothi uma ulala naye amajine lo ngaphandle ngawe. Ukuze bafinyelela khona. That is a valid reason it divorce. In fact, both sides, because the Bible allows it. Number 2, physical abuse. Because physical abuse uyayi-upgrade. Uqala kuyimpama kuziqupha ngilanga ena isikhali. Isinto esingesikwazi ukuyihlalela emshadweni lezo. Okwamanje ngisala nalokho kokuthi ubantu besilisa. Boba ngibhangile yes ngibhangile physical abuse ena i-cheating kumuntu wesifazane. I'm not gonna lie. Nasi sinye isizathu uyabona noma kungeke kube isizathu sokuthi umshado uyaqhephuka kodwa kuyenzeka kwabanye uqhephuke it's sex. Okay. Intimacy is very important and iyayihlephula imshado. Noma ke kubalekile ukuthi sikutadishe njengebandla ukuthi singalekelela kanjani ukuthi abantu babe equipped about such things. Kodwa nje for me physical abuse and cheating. Baloko sex mhlambe khona manje ukuthi mhlambe it's health related. Ukuthi umuntu uyagula ngempela akanayo les high sex drive. Kukhona kuyenzeka especially abantu besilisa. Nakhona abantu besifazane kuyenzeka on both sides. Ukuthi uthola ukuthi kunenkinga ena yocansi it's just abantu besilisa abakhulumi abafani nathi thina si vocal siyakhipha but abantu besilisa bona abakhiphi abekho vocal or uthola ukuthi as much as sikhola sisindisiwe siba abantu besifazane bayaganga ngaphandle. Ngidiscover nami nje sengimdala ukuthi umuntu wesilisa bakuyenzeka ukuthi bamlokhe. Ngaphakathi ekhaya ungakwazi ujabulisa umama kodwa ngaphandle ugijime njengehashi. Uyabona? Nokuthi ke sometimes kuyenzeka amakhosikazi amanje ucansi lenze ngama terms akhe. Ofuthi kuyayidestroy umshado ukuthi umuntu afuna ukuthi kwenze ucansi just because yena uyathanda. Mangathandi yena futhi ngelize lenzini ungaphela futhi 2 months. Iziphi izathu ezenza umuntu ukuthi aphumele ngaphandle kakhulukazi wesilisa? Ziningi yazi Dlamini. Ziningi izathu. Number 1 bakhona abantu besilisa nje abangenayo self discipline. Wena nje lokwazalo discipline nje awunayo. Yonke into uyadonsa uyabamba yonke into. Number 2 uyabona khona izinto ekulula ukuyihlulela mangabe zingabhekene nawe. Uyihlulela uyiqede because ayibhekene nawe. Kuyenzeka ngempela umuntu wesilisa agcine ephumela ngaphandle because of umama ukuthi uyamrestricta ocansini. Nakuba abantu besifazane bengangiphikisa kulokho kodwa kuyenzeka. 3 ke abantu besilisa banayo lento ukuthi umuntu afike one yena ekhaya umama ngamnika ucansi ebese ethi uphumela ngaphandle ngoba na kumama akamnika ucansi kodwa kube kuyena odale inkinga la endlini. And then umuntu wesifazane yini emenza yena ukuthi aphumele ngaphandle? Do you know ukuthi most of the time abantu besifazane uma ngabe phuma ngaphandle basuke bekhishwa emotional support. Rare yes noma bekhona emotional support or mhlawumbe ama finances. Because abantu besifazane ngeke azasho athi
ngiphuma ngaphandle just because ubaba akangenzi kahle. Are loma cases lawo. It's either financial muscle or mhlambe awumnaki ngale ndlela le afuna ukunakwa ngayo. And atenganakiwe uphinde futhi ungayi-address wena as umuntu wesifazane. Okay. Ukuthi nginale nkinga le yokuthi awunginaki, ngibona nginakeka kwabanye abantu or ngibona nginakeka. You understand? So umuntu wesifazane ngathi ungamgcina occupied. Most women who are career driven aba-occupied kure uzwe into eyinjalo. Once umuntu wesifazane wabhorewa nesikhathini esiningi, that is where esethola ithuba lokuthi aphumele ngaphandle. Okay. Because akekho busy, mhlambe ngempela wena ubaba oxakekile, like le nale athole intuba yokuthi enze lezo zinto azenzayo. O ngempela financially uyamncisha and lo wababa lo ngaphandle usiyamnikeza. Sike sakhuluma or useya retaliate. Ngithi ngifuna ukuya lapha. I-retaliation njenga isikhathi esikusona ke lesi. Okay. Se-retaliation 2026. Ila khona uthola ukuthi umuntu wesifazane ufike repeatedly ulokuchitha. Uyenza lento ekuxolela. Noma angingasho ukuthi ekuxolela. Uyenza lento edlulisa. Uyenze lento edlulise. Ebese kufika isikhathi sokuthi maka revenge. It's either i-revenge or vele ama spirits aletho wena la ekhaya. Ngoba uyinhloko yala ekhaya. Remember into oyenzayo uyithelela umndeni wonke. Kodwa esikhathini esiningi i-retaliation. Ukuthi all along bengibekezeli. So manje sekuyisikhathi sami. Why ungaphuma? Uzufuna uku-retaliate. Akona wonke umuntu efanele aphume emshadweni. Nokuphuma emshadweni futhi akulula. Akulula nje kanjalo ukushiya umuzi. Kuhluka ukuthi abantwana bezwe leyo pain, investments, time, properties, love. Kuningi attached emshadweni then uthi kuvele kuthiwa nje kuyaphuma. Njengoba nawe nje ungazange uzuphume. Udecide ukuthi uye ngaphandle ubuye usula umlomo. Phela ukuthi umakoti ube nebhadi wabanjwa. Children uyayivuma lento ukuthi umuntu esifazana ngaphuma. Not ukuthi ngiyayivuma ukuthi I am condoning it. Angicondone. Nami personally, the reason why I decided ukuthi ngiphume, it's because ngangafuna ukuthi ngigcine sengibandakanyeke ezintweni ezinjalo. But ngikhuluma ireality eyenzakalayo koma babahleze emshadweni manje. Ukuthi ikhona imishado emiswa amashende njoba ngiyilana nje eGoli. Athi mama 15 years si celebrate anniversary kodwa kuneshende nje elishoka nje umshado. Sifuna ukuya lapha entweni ekanjalo. In your case, ekudileni nama situations are related to lawa kanje. Mhlawumbe not to mention anybody's name. Kodwa yiphi leyo kwayizwa ngoba labantu bayakuthinta abantu laba nama issues ahlukene. Owathi mawuyizwa umuntu ekutshela ngayo ukuthi hey khona uthola umuntu ukutshela ngento eyehlele yena. Omunye akutshele ngento yena ayenzile. Yini leyo wayizwa wena on dealing with issues aphathelene nomshado. Wathi ngiyiqala nje. Hey bhuti mina ngihlezi ngithuka. That's a problem. Mina ngihlezi ngithuka. Uyazi ukuthi ngike ngadile necase enakabhudi. Ayikho unkosikazi into angenayo. Like everything. But uyamchithela with 3 men. And nga-investigate ngalo bhodi ukuthi ayikho mhlawumbe into yena ayenza ukwenza unkosikazi ena kube nje. Ngathola ukuthi akanacala. Ngeke ngaba necase mina la khona umuntu reporter ukuthi uthe engene endlini wafica umkhwenyana wakhe eyitika nenye indoda. Trauma engasoze yadlula. Uthi usabheka indaba ajikijela i-screenshot. Angikhulu uyazi ukuthi ku-rare ukuthi lezo zinto uzizwe ngabantu abangakholwa njalo. Ngikhuluma ngabantu abakholwayo.
Ngoba njengoba siyila kwi-podcast abantu abasindisiwe nje, iy'nkinga zakho abantu zizo-revolver kubantu abasindisiwe. True. Nabantu-ke bayazi ukuthi umvelo wenhle uyakholwa, usindisiwe uyamthanda uNkulunkulu. So abantu abaningi abazoza kimi abantu vele abakholwayo. So yes. Judging from nako mama umfundisi. Now I believe ukuthi since nawo bukade umama umfundisi. Kunezinto othola ukuthi mhlambe you guys go through zona ezinye zazo ukuthi mhlambe zigcina zingaresolvekanga. Kokunye ukuthi mhlambe bake bagcine bethatha nama route athile. Kokunye uthola ukuthi mhlambe agcine benza nezinto ezithi bebengayicabanga ukuthi nabo bangazenza. Judging from okanye quoting umpostoli uSV Nxumalo wakwa mention lapha ukuthi kunabanye omama umfundisi othola ukuthi bagcina sebenabafana abalala nabo. Yabo. Bagcina sebenabafana abalala nabo. So ngifuna ukuchecka la ezinye zezinto ezihlukumeza omama umfundisi bagcine bethatha ama decisions angekho right. So ufuna ukuthi ngisho ukuthi ngiyavumelana nomfundisi uNxumalo. No, yeah, not in that way. Yeah, mhlambe in that manner, and nasekuthenini futhi ukuthi if isikhona ezinye izinto eyothola mhlambe bayazenza kanjalo. Yes. Hayi zikhona. Zikhona. Uyazi ukuthi iproblem wena eNasiba eyokuthi endlini kaNkulunkulu izinto zigcitshwa kakhulu. Izinto zifakwa kakhulu under the carpet. Nosizo kube nzima ukuthi kutholakala because wonke umuntu uqhamuka ezipenda perfect. This is why we are here. Nginesho ukuthi nje uhlezi lapho kunabantu abadivorceile ongacabanga ukuthi bangadivorce. True. Kunomama umfundisi usuwazi lapha into ezinkulu ngabo. Kwenye inkathi ukuphelela ubuthongo ukuthi hayibo. Lona you understand? Kunobaba enkosini othi baba wena enkosini othi uma ngabe uzwa uthi no bayamqambela. Because yini akekho ufuna ukuya osizweni. Akekho ufuna ukuya edamini ayothola usizo. Alekelelwe noma uJesu esedlula nekhambi. Akekho ofuna ukuthi nakho mina ngicela ukusizakala. Wonke umuntu uzipainta right, wonke umuntu uzipainta perfect. Kuqhumeke sekuqhuma ke amabhomu. Njengoba kuqhuma amabhomu uthola ukuthi akulona ibhomu la manje isetup ya 3 years back. Uyabona? Sihlezi endlini kaNkulunkulu sinabantu abangekho kahle emshadweni kodwa bashokwe amadildo. Sihlezi emshadweni kunabantu abaziyo ukuthi nginoBen 10 wami ongenza ngibe ngcono. Sihlezi emshadweni sinabantu abazi ukuthi noma sihlezi sishadile kodwa after 9. Sihlezi emshadweni sinabantu esazi ukuthi kodwa noma ngishadile ikhona into engisurvivisayo emshadweni. Yeah. Ebese phambi kwabantwana senze ngathi yonke into right sibapaintele ipicture wrong bese kube ngathi bayahluleka bona njengoba beexita kakhulu more than thina kade. No, it's because we never told them the truth. Especially lezi ingane zama 2K noma kodi laba ake ngithi 30s laba beno eNasiba. Thina nje indaba yethu salo suyibulala ofuthi bani ngoba vele kulimalekile nje vele njengoba saba nje abantu abadelusional nje vele nje nje ibulale yethu kodwa sukela kuma 30s kushona le akusezoba lula ukuthi bahlale emshadweni bahlalele into engekho ngoba they are more wiser manje safana kuqala manje akusafani naqala. They are more wiser. So in that manner ebuwise babo shoot ama decisions wabo abawathathayo do you think are right? Mangithi wiser ngiqonda ukuthi they are aware of the surroundings. Uma ngabe thina sasishawa ngempama sibekezele for 8 years yena impama right for 6 months aphume. Ngiqondile bobuwiser kodwa angiqondile ukuthi
right mangabe kuthiwa baphuma emshadweni ngiqonda ukuthi they are so banento ekuthiwa self aware bayazithanda bayiconsider bona kuqala ukuthi ke kwenzeka ngendlela right noma wrong I do not know, it's a personal choice kodwa into engiyibonayo eyokuthi it seems as if ngathi bona bayisizwe mhlawumbe ngenxa yemfundo nangenxa mhlambe yama awareness because njengoba singena nje ko TikTok abaqashisi yonke leyo nto leyo kuyaphithizela yabona bayafunda bayacosha nakuba ngiyenqamba amanga kokunye ngiyabona ukuthi kuyalimaza ngeke I'm not gonna lie kokunye ngiyabona ukuthi kuyalimaza kunale trend nje ekhona TikTok ukuthi thank you for choosing yourself uthi mawuthi uyalandela ayibo kodwa i-reason yabona kodwa mhlawumbe phela i-reason yami ayifani i-reason yakho true so we cannot judge them Mvelwenhle Dlamini njengamanje suvukile kanjani bonering phela kodwa uyawuthanda ucishe ubumnandi I'm in a relationship, a stable relationship, very stable. Serious? It's just that I chose to change its direction this time. But social media, ingozi. Report yes. It's just at this time I decided to change the direction of doing things. I was about to say that. The direction of doing things. Angifuna uqabanga social media mina. Yaba umthelela emshadweni wami. I-social media yinhle yimbi. I-social media yinhle yimbi. Yimbi. I-social media ke ukuthi umshado uhamba kahle. Man loku nipostile njalo you end up introducing the devil kulo mshado wenu ezihlalele khoneni and le akuyona imessage ke ezozowona wonke umuntu kukuwe nje ukuthi uyayithatha noma uyithatha it's an advice ukuthi we end up posting nezinto ezi-irrelevant yabona like senza ama-vlog ngayo yonke into ukuthi ungithengele ibhluku lika 3000 bani kanti provoker usathane in the corner ezihlalele nje usathane deke ngoba buti asingawaqamba ma yabona njengoba ngithe ngehla e-airport ubanza kwake nje ucobezela unjena nje yazibona ukuthi unjani mina ngagcina ngalesa sikhathi nishada usawuqhaqhaveyana ugcwele manje umuhle uncwaba amabhluku aqhume ngisho amadolo don't think ukuthi uma ngabe uphuma la ayikho umuntu esifazane ongaba nesibindi sokuthi akutshela ukuthi uyakuthanda to the generation we are living in ngenxa kamandla kamanzwakele ofaka i-effort la endlini uyayibona leyo nto leyo so ngenkathi kuloku nje expose wana usudrive imoto ethize usekuwukuthi naye ngokunjani uyamphosa bayabona phela indoni yamanzi imlenze yakhe masephakamisa izandla edumisa leza ingalo nami ke ngincike exposure athi nje usathane in the corner ezihlalele eziphumulele bese nyam include emshadweni wenu sinama examples abanye nje bayashona phambi kwethu nje TikTok kade eqeda ukushada washona abanye athi ena bani Nkosi yami asiphekele umyeni uyabona nje sinama examples amaningi nga decide ukuthi no let me just change direction this time angibe andikwangisebenzele angibe nje kwi relationship yami stable ebonakalayo kodwa nje ake nje ngingaposti ake nje nami ngibe umuntu onormal ngiposte kuphela izinto siza abantu but love life wami ngugcine kimi ngoba futhi enye into esishayayo siba phela thina sishadile asikhulume nje iqiniso siba sishadile kuzothi uma ngabe sekuketuka lapha ngiloko ngivezile nje ngipostile
Ngoba phela wena noma nizwakele you're in nikwi-sacrament lomshado. Yabona nishadile. Uma ngabe relationship engikuyona, njengoba sengihlela unyaka nje, decide umntana abantu ukuthi no, engasakusebenzi, ngizophinde ngiposta omunye futhi. Kuphinde futhi nithi awu cha ke. Hayi kwakwasela phuma emshadweni. Usewumpostoli, unyaka nje uposta ababili or 3. Ya understand akuzwakali kahle. So in other words, ku right ukuthi manje uzinento yakho nje sihlalele nayo. Ungalokhu post. That's what you're saying. But wami nje I'm not gonna lie ngisho emshadweni. Ngisho nje nishadile. I'm not saying don't post your husbands or your wives. I'm not saying that. Kodwa ungasixini. Ngoba sizokhala. Musuku usiqini. Ngoba vele siyambona ukuthi muhle vele umkakho. And mhlawumbe njoba nihleze nibahle nje kukhona nala nje oshoda khona. Sibe neqiniso bhuti because vele ngisuka kude Cape Town. Uyabona? Mhlawumbe vele kwanhlalo wena nje awuqinile kahle nasephaketheni. Awuqinile kahle nasembedeni. Uyabona? Usasana phela kangeneli abantu abangakholwa namakholwa uyangenela. Ngeke usungitshethi yonke lemishado echithekile. It's because nje yachitheka. Eminye yachithwa abantu. Uyabona? So ke wena kusumpostoli ke uyaposta ke wena ke kukuhle uyaposta ekufakela imali, uyaposta ekuthengela iskipa, uyaposta eqabula, uyaposta ngene embedeni, uyaposta nje sesiyahala siba ngoba abethu sebahamba. Bese siyalandela ngoba mhlambe vele kwamposto loyo mawubeka izinga ngithi mangabe ngikala ngibona unkosikazi ngithi no ngiyamketula mhlambe vele ngimuhle ngime kahle financially mhlambe vele nentobeko la endlini awuyitholi. Stop inviting the devil ngoku overshare impilo yenu emshadweni intimate efanele nina nobabili. Nise these days ningimangaze omakoti benu esithi nize niposte namabele. Nikholwa nize niposte izinto ezingavezwa. Yabona? So nje ukovershare ngikhuluma from experience. Ukovershare kuyabulala ubudlelwane. Protect what gives you happiness. Protect lento treasure yakho. Mina ngiyamuzwa sisi mhlawumbe abanye abeni bangangamuzwa. Kodwa nje zama iyavikelwa into ophila ngayo. Iyavikelwa nalento ekunikeza injabulo. I think mina ngikuzwa kahle. Yes but mhlawumbe abanye ngeke bayizwa kahle lenkulumo kodwa mina ngizwa kahle. It's very clearly very serious because isikhathi esiningi abantu abayilwisi into abangayazi. Yeah. So the time you keep on exposing it, you are giving people a right or a direction nento tangible uku-attack. Abantu abayi-attack into abangayazi. Uyazi ukuthi webhudu ukhuluma amazwi anamandla kanjani? Let statement nje uqeda ukusisho. Bekufanele sivele siyivale podcast singabe sisaqhubeka. Abantu abayilwisa into engayazi. Do you know ukuthi khona umuntu o-advertise i-business for 2 months washona ngenyanga yesithathu? Do you know that? Do you know ukuthi kunomuntu omemezele ukuthi uyolobola unkosikazi waqhuma igazi ngamakhala? Khona omemezela i-pregnancy yakhe. Kunomuntu ofane ngabe unengane manje na 13 years but yashona ingane na 13 months ngenxa ukuthi wapost iscan. And into ebuhlungu social media eyokuthi kunalento ekuthiwa fake account ngishimde ngoba sishawe ngisho imindeni yethu. You understand? Sishawe imindeni yethu. Kunomuntu bhuti ohambe wayolanda imoto. We are not saying ukuthi all failures are coming from social media. I repeat myself as uMamvelweni. We are not saying all failures are coming from social media, but musa nawe ukuthi ukuletha isidingo singekho. Kunomuntu nje oposte ekhipha imoto ayizange zifike egarage lokuqala ukufaka petrol eGingqika. Kunezinto ezingavezwa ekufanele zigcine kuwe ukuze zikwazi ukuphumelela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi yini eyenza ukuthi uMaria azalele emkhombeni wenkomo. Ngiyafisa ukwazi mhlawumbe ngelinye ilanga uma ngabe sinesikhathi kufanele sixoxe ukuthi yini le isusa uMaria
kude eyozalela esitebeleni endaweni ngoba wayazi ukuthi uyozala into precious kumele kunganakeki. Ngiyacabanga ukuthi kube waza lesibhedlela esaziwayo kwakosheshe kufika isitha angafiki nasesiphambanweni. So ngizama ukusho ukuthi into precious kuwe neligugu ingakho sisesinengwe as content creators ukuthi don't expose your children. Akekho nje umuntu owazi ukuthi ingane zami zifunda phi. Kwagcina ngisasempangeni. But njengamanje akekho umuntu owazi ukuthi ingane zami zifunda phi. Akekho yes, I do post my kids, but uma ngise airport yase Cape Town ngithi ngise airport yase Goli. Uma ngise Goli ngise Bloemfontein, because oversharing can kill you. True. Sometimes abantu abaye bangazi ukuthi usebenza phi. Yes. Even uma uthi uyasebenza abaye bangasebenza phi. Abaye banganinga. Abantu epoint ukuthi abaye bangazi ukuthi uhlala phi. Akusiba abantu abakweleta ukwazi ukuthi uphila ngani, uhlala phi. Icebo nje likaNkulunkulu liyabulawa enabhodi. Icebo nje likaNkulunkulu, into mayineceba kaNkulunkulu iyabulawa. So ivikele. Bafowethu, siyabonga kakhulu lapha emakhaya egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Mama Mvelwenhle, kwabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Mvelwenhle Gumede Dlamini Facebook. Ku TikTok uMvelwenhle @Mvelwenhle bangibiza ngoSister Confi. Yeah, the Confi one. The Confi, taken from the word confidentiality. Hlehlo nodila nezinto eziconfidential. Bafowethu siyabonga kakhulu, uNkulunkulu makanigcine lapha emakhaya. Ningakhohlwa sibonana eSoweto ke. Sizobonana eSoweto ngomhla ka 31 October eDlamini Multipurpose. I want you to diarize this day as early as possible. 31 October Dlamini Multipurpose lapha na eSoweto. Sibonga kakhulu bafowethu for joining us. Kanti sihleli naye umama uMvelwenhle. Mama sibongele kakhulu. Thank you so much, Siba. Thank you so much. Sibonga bafowethu, asibone ku-episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusise. Amen. Qedile Mpuma.